Umbuka lweCoco Media nangu mfowethu Ndonakazi la eduze ingoma ibonakala ukuthi ibe impumelelo mfowethu athina amazwi akho okuyibongela sekuqophe kumlando ngepeni lensimbi namhlanje. Mfowethu ngedlulisa ukubonga kakhulu emphakathini wakithi ohlezi useseka ngoba kuzokhumbuleka nasedolotha besindawona. So komba ukuthi umphakathi wakithi uyasibona ukuthi sabantu siyocela ukuthi nobe ngasinaki ukuthi singabantu babantu asinake manje sekuyisikhathi. Udlulisa kakhulu ngikubona ukhulu uveza icomedy lapha abantu asebenzisana nawo okhomba ukuthi anodwa noma awedwa kulento enihlanganisayo. Ungathi mhlawumbe ukuveza ukubonga nakubona nakubaba ugwala ikakhulukazi ukuveza ukuthi nisebenzisana kahle kakhulu. Iningi inhlonipho ngamagoso, iningi inhlonipho esekomidini. Bese sobonga kakhulu mfowethu abaxhasi bengoma. Ingoma ixhaswe uprofessional government ngaphansi kwe-Department of Art and Culture. Sibonga kakhulu asiqede. Mfowethu siyathokoza siyabona yazi ingqoko njengamanje zi-empty amagoso nezinsizwa kade idlala ingoma zidlile isuthi kunje. Mfowethu akekho ngadlile nani nje bashuthi bethu nisawodla ngaphakathi kuyadliwa nje kuyabuswa lana. Sibonga kakhulu nani bafowethu ukuthi nihlale nje nathi usuku lonke. Siyabonga kakhulu nikwenze nakwabanye abazongidinga. Siyathokoza. Siyabonga kakhulu. Sinibengele wabukeli beCoco Media sewuyena umsholozi lo ngaphansi kweCoco la isikhona ke njengamanje sila kuli iyo ingoma Cultural Association la besibizwe khona uSaliwa benosisi uNdoni. Mfowethu uyaphila? Ngiyaphila njani? Ngiyathokoza kakhulu athina amazwi akho mfowethu ukuyibongela sinatsi ingoma siyibonile abantu baphumile ngobuthaphutaphu ingoma asikungabazi futhi siyibonele nathi icwecwe ukuthi ibe impumelelo nje beyinhle kakhulu. Mfowethu ngifuna ukubonga kakhulu kubo bonke nje umphakathi wakithi kuwo wonke amagoso kubaxhasi bethu Art and Culture. Siyabonga mfowethu yaqala nje engomeni ethu kube mnandi ngalendlela kumnandi ngayo abantu bajabula abantu bayabusa kumnandi nje mfowethu kuba kuthiwa kuyenzeka ngabe nje nonyuye sesivele sohlukanise khona la. Abanje mfowethu ngiyabonga kakhulu angazi indlela esijabule ngayo angazi kuyasho sesiside isikhathi sitabalasa sizama kungangeneleli umuntu kodwa kuthe egcineni kwakhona ababona ukuthi lento inhla sixhasa so kubuyisa ithemba ngishentshene ekhulayo njoba nibonile ukhona nezingane ezincane ezisakhula esikhulisa ngayo ingoma okusho khona ingoma ngeke iziphele. Ayingeke iziphele. Ayingeke mfowethu sesiphetha nje athina amazwi akho ogqugquzeli kakhulukazi ngoba njengoba nisendaweni esemakhaya kanje baningi abantu ababukela kini khona abantu engama role model kubona khona abantu abathi babenibuka ukwenza kwenu ukuhamba kwenu nendlela nenza ngayo izinto abathi sifuna ukufana njengoNdoni futhi sifuna ukufana njengoSaliwa ngoba kugqugquzela uthina abantu abanjani. Mfowethu mina ngifisa bengafani nathi ngifisa bebengaphezulu kwethu ngoba thina liselidibanga okusamele silahambe usemningi umsebenzi okumele siwenze. Uyabona nje masibona intsha yakithi umuntu uyabuka la intsha yakithi iningi inamakhono futhi njengoba deniyibona isebenza okusho ukuthi uhulumeni uma esondela kuthina nathi sisondela kuyona kuningi ukugwemeka esigwema khona idakamizwa ukuzula ukubamba inkunzi ngoba uma ibuya iyazi ukuthi kumele iyojima ingoma iyisport esimnandi oba usigidi ukhululekile so nje ingane ayifundi isikole mfowethu zime idakamizweni zigida ingoma isikhathi zisichithe singezwe lezi igama ezothi kudlongula ogogo kudlongula ingane azikho nje ayijwayelekile ke futhi la ngoba ingane zasempangeni zibhizi ziyagida mfowethu. Ingane nje ayikhule zifunde igidi ingoma kube mnandi. Mfowethu siyabonga kakhulu ngesikhathi. Ngiyabonga kakhulu ngane yakwethu.